yenziwa ukhula empilweni. Ukhula luthi into umpila. Kodwa luzowusithi ukuthi ilanga lingantoni. Number 2, luzokwenza sure ukuthi makuni imvula ngilole licela kuqala amanzi. There are people, hayi ake ngigqume kancane ungasabi ngiyajima vele yabona. There are people ngizokwazi. There are people abeza eduze kwakho next to you. Okay, there are people. Nifuna ngibona. Bengikhuluma radio nje nisilale nisiphiki. Noma ngikubuyisele imali yenu. Ngiqhubeke ngilalele radio. Shaya izandla ngibuyele. Okay, there are party edizombuye lalela. There are kuphuleka sonto ngizobuyela manje. Phela vele ngibone right yamisana. Okay, there are people ismash. There are people ngifuna ukukhuluma ngabantu abancike eduze kwakho ukuze ungayitholi blessing. Lento kuthiwa ama-witchcraft nama-devil worshippers ikhona. Kunezinto zakhe ezingalungi ngoba wayixoxela abantu abarongo. There are things kunezinto zakho ezingalungi. Usathana bese ufuna ukuqeda ukubhathela ngokhula. Lokushaya i-SMS ngo-10. Kanti ukhula. Omunye abe nebhadi ashade nalo. Sizoyibona-ke leyo. Izobe point number 2 iqalile leyo. Ukhula. Do you know ukuthi njengoba sihleli la sonke uNkulunkulu khona afisa ukutshela yona. Ongathi mawungayizwa ungaphuma ithanda yakho, kube right ingane zakho, kube right future yakho, kube right ngisho mina wena uNkulunkulu ehlelile kuwe ekhulume 2 seconds in your spirit wamuzwa kuyolungile zakho. But yini usaduno ukungathini kufona uMandela bakumadiba bakufonela efuna ukunika icheck ka 20 million athi uMandela Uthi uyalibamba uyiwayo uMadiba nje athi asho ukuthi singahlangana yini esathi singahlangana uthi hello Mandela hello uthi uyalibheka idethi khona igcwele i-airtime ikhona inkinga yikho ka-MTN uthi uyayibheka iselfoni ibhala ukuthi no network. Uma ngabe uthi uyakhuluma naye ubona inetwork ayikho into yenzayo uvalelisa ngabantu abadala usuke endaweni ephansi ubuye endaweni ephezulu uthi hello wathi waye endaweni ephakeme ubone ku-connect network ubhala u-MTN uzwakazi into ebikathi network ile position okuyona nabantu oyisarawunde nabo. There are friends. There are people who are anti-network. Mina kubekwawa i-ID yami. Kubekwa kathatha i-ID yami bashawuvana. Sengimdala ngaka. Ya, uma uthatha i-ID yakho uyibheka ukuthi usumdala kanjani. Bese uyibuza njengoba sengimdala kangaka nginamalini ebank. Noma ya phela manje sithi manje khula beka ukuthi uzwana noba ungazwani nduna ukuthi nomuntu othi uzwana naye uqale ngawo ubeka isandla esihlathini wabo wacabanga ngomuntu yena angacabangi nawe usungakudli kusho ukudla kanti usebhisho ijobela amagagasi yena wena ubhizi beke isandla uthi unikeza i-6 sine-voice uma ubona i-voice imisisa ukwentamo yakhe uthe yinhliziyo ziyancane akusahleki. Friends, yabheka obani uzwana nabo and ufunde uphila impilo yakho khona abantu abaphila impilo yabantu kwazi ukuthi mawenza
yesithathu uyibuke esaluni uthi yazi yayikho ungabuzi thina uthi njani. Abantu bokwenza udathela into ongalifuni, udle ongakufuni, usheke into engahlekisi, ushade nomuntu ongamfuni, ufunde into ongayifuni, ugqoke into ubagada abantu. Make sure phila impilo yakho and uNkulunkulu akahle mina makuhlangana noSibiya. Mina ngiyafutha. Ngihamba nabantu ngifutha. Futhi ngihlupheka. Yona nenhlanhla lento uzoyithola free. Mina ngiyafutha, ngifutha, ngihlupheka. Kanti uNkulunkulu uyabona ngifake ngisela abantu. uNkulunkulu akakubusisi mawusayifake. uNkulunkulu akafuna ukubusisa omunye umuntu, ufuna ukublessa wena. Khona abantu abangakaze babe yibo. Into ebuhlungu ukulingisela abantu, izimpi zalabantu abaningiselayo ziyakushaya. Kodwa izibusiso zakho ungazitholi. Twabona ngisho omunye umfana phambili onomfana, praise God. The Holy Spirit is in the house. Kanti ngekehla hlenda kathi khehla. This is been him. Washinta wathi get. Yathi khehla, this is TBJ. What God is gonna make you prosper. Yathi khehla, this is Christendon. Wajana masha lomfana yakasula limsusela ahawu yakasula baba so dipanda baba yathi khehla, this is you. Yourself. Iba uwe. Yini ndedala ukuthi amakholwa amaningi angabi blessed amanga. Ugxeka abantu uzubagxeke ngento oyenzayo. Why umzala ithanda ingane ingcolisa inabukeni ayikazi ifihle isha ngespray ithi yini ngoba kungalutho yini. Friends, nazi lesibhlu Sathane ngixoleza ngabangani abaphontathi kanti ukhula Sathane. Uyazi usuphelile nje. Number 2, zibhlungu ke lezi. Okwesibili akushaya ngabo relationship engasini. Hayi unebhadini lapho uphilile ibhadi isinyama ishwa. Uzohlala ke lapho. Yabona ke relationship. Kuyaye kuthiwa pray once mawuzoya empini. Pray twice mawuzoya olwandle. But pray thrice mawuzongena relationship. Ondiphindela uzi. Ngithi kuthiwa pray once mawuya empini. Inhlamvu yesibhamu mayifika nje ngomthandazo wodwa in Jesus name ithi. Let's pray twice. Mawuyolwazi. Abathanda ushaka usengathi ngegama lika Jesu udlule. Ngoba kuthiwa pray thrice. Thandaza kathathu. Before we nje. Buza thina. Yabona ukushawa ngempala, ukushawa ngo9. 10:10 is all right. Ukushawa ngomshisa la. Bakoza kanye la ngo8. Past 8 is all right. Kodwa mawugilwe in relationship. Akazi kuhlungu, kodwa kuhlungu nyanga. Akazi kuhlungu. Lalela ngikuhlephele. Kungcono uphuze ungena nokushesha ungena ushesha uphuze. Babu kungcono kuba nesizungu kanti uyisingile kunokuba nesizungu kanti ukhona. Ngithi kungcono uyihlalele wedwa ngoba unesizungu ikhona isolution. There
lalela iyenze solution na ngicela ukulalelisise kahle ke ma usuphakathi relationship ungalalele kabili mawangangena ulalele kathathu lalelisisa kahle thina sine tendency yokufuna ukungena ku relationship ukulukudele kanti relationship akulukudele kuyangena yini edala ukuthi ma sithandana lento sitraumatize sishayina. It's very painful to feel the pain, but it's even more painful to pretend as if there's no pain. But vele kubambene wonke umuntu ma umuntu osifazana ukuqabanga intshebe yakho uyiqabanga cha umakhulu uyiqabanga nje idlulithi. Okay, lalela wonke umuntu oyoyijijela kuyena wavula uthuwa amehlo wasuvumile ulivale ndonto uzazi yini edala ukuthi kubhede kungabi mnandi wena unomkhuba wokuthandana nengulube kodwa udaba uyalinyana. Uthandana nembuzi kodwa utshani uyabunyana. Lalela nithi niyingulube no-2 yabona nithi niyingulube la ekhaya nibe niqalaza ngewindi ubone ngikhaphula idluli iphethe utshani kumnandi bebabeni ngomcitani beba romantic kanti imbuzi lezi mina utshana busebenzi. Ayikho usathane sekushaya ushaya la uphumulela khona ukunconywa emnyama ushimelwe ukhagwa umhlaba wonke uzukuhlikihla emhlanje kodwa lo athi njalo relationship ubheke umuntu oyijijela kuyena unamandla okusa phezulu futhi unamandla okusa phansi asikho isithithithi esiphakathi nendawo. Check a relationship. Tell Satan ukujijela ngabangani uma ngabe kubona dangerous akusona relationship elong. And ukizwa kahle thina sine tendency yokuthi mase sexual relationship wathi ukuthi hawu ushintshile ba akashintshana uvela ubuyena. Ake ngibone izandla bezwayo mawuthi phamsa ake shela uNkulunkulu izandla mawuzwa umuntu ukizwa kahle there is a solution. Akho umuntu oshintshile akho umuntu onjani bathi nje ungizwe kahle uvele ini ngicela ulalelisise kahle-ke nasi-ke zimbalo ngoba ngifuna ukudlula kulokho. Ungakulingi uthandane nomuntu kanti awumazi usathane wakubo. Yabona mina lalela ngixoxele into esizonise Sibiya lalela ungasheshe ubusiseke lalela amnengasikuthi yabona mina nginosathane wasekhaya ngicela ubheke la nginosathane wasekhaya uyabo ungakulingi ubone ngigqokele i-3-piece ngikhuluma isigisi sino you know you see bese ngikushela usheshe uvume kanti awugcoka amanga ubheke ukuthi ngiqhamuka noma umuntu angane-hairstyle yakachike njenge kaleva yaceka ka-right athi mehleka kube neyifana usho ukuthi wow. Okay, indlela amuhle ngayo kwasathane okuyena ngabonakali kodwa indlela yokubona usathane okuyena njengoba eqashe emuhleni alaza kubo.
ukuthi nje uqoka ayithi umuntu wesifazane ukwazi ukugqoka ihili kaqoka bathi yikho kuthiwa kuze kube mnandi relationship qokama ungayijijeli umuntu wesilisa ongakwazi kubo ungayijijeli umuntu wesifazane ongakwazi kubo why bekake why mina ngihlushwa izinto ebeyishuka ubaba asikho ezinto yabona mina ubaba u-Antoni lo noma ngabathi iBhayibheli mangithandaza Nkosi yami ngiza kuwe. u-Antoni lo wonke umuntu wesilisa ohleli la akanaso isono esisha kodwa uhlushwa usathane ohlupha ubaba wakhe ungizwa that is why wena umuntu wesifazane lalela uma usathane sezoyenza i-relationship yakho ibe isihogo uzokwenza ukuthi ungazwani noma umfana why lalela laba abafundile kakhulu abakhuluma isiNgisi lalela uma umfana esaphila ubozenza isilimo sakhe lalela uma kamkhwenyana wakho esaphila senze isilima sakhe why nakhona bayishaya izandla bayizwayo why ngenxa ukuthi uma walentebe yabantu kuhleli nalentebe engoni nje kunalentebe utshelwa yimini umuntu wesilisa ingoni nje kunami yabona uma wami wazi lenje sencane and wazi nombovu omdala osala lenje yabana mangiqhamuka ekhaya uma akana motivational speaker akanamfundisi ngithi ngiqhamuka egate useyidatishe wayiqeda inja yakhe ukuthi ibhekene nayo wena kulula ukuthi ngikukhohlisa ngisalwa nayo 99.9% wabantu abahleli kahle kuma relationships yabo abantu abazwana nomama Number three. Umusatane sepele usatane ubhabhe. La imhlabeni umhlaba uround, musu kushesha ubhabhe. Number 3. Nesabona usatane ufika nya. I'm trying to try it. Yabona ayikhonza yithi me and ibhlungu ngipride ngoba uma ngabe HIV positive une-8 uyalithatha igazi ama-results ubone positive uma une-cancer uyabona but uma une-pride nazi lezibhlungu uyabona uma une-pride awuboni yini lebhlungu nge-pride ngiyakhumbula akekho umuntu emhlabeni ongekashayeki yabona kuhleli la makhohliswa umkhuleko khohliswa amavesi khohliswa isingisi khohliswa imali akekho umuntu ongekashayeki zoba ifani futhi akekho umuntu ongekabadinga abantu nayo into esiyixabanela nabantu abasinisiwe mina ngisinisiwe ngileke imbewu yazo ngithi mase sesixabana mina angifuni ungenwe uNkulunkulu ukuze kuphele umuntu ngeke uyogijimela ukubhala ukuthi umama kanti uhlulwa ukhaya ngeke uyofana noNkulunkulu kanti uhlulwa umuntu uzibalekele umuntu ukizolahleyo nesilalela sinabantu abahlala
nge-wheelchair akagcwalisanga ama-forms wathi ngicela ukuhamba nge-wheelchair akekho umuntu ongekashayeke nomuntu ongekakhale nomuntu ongekagileke. Kunabantu abawa bayithintithe bavuka, khona abawa bafelela. Yini edala ukuthi lo avuke? Yini edala ukuthi ufelela? Ngiyakhumbula ibhilidi lase-America leli elaphansi. Abenze history bakhumbula bawumnyaka. Khona ngeke bazobamba iminyaka ngenzi. Yes, what is that? Okay. Leli ibhilidi lase-America impilo yomuntu ngesifana nayo. Kwathi bakuphuma ibhomu iplane ishaya. Waphuma idalwa ishubeni kaFana. One bomb. Kodwa idalwa abaphumazeli bashona. Nani bamshaya? Wakhona ufaya. Nabantu amathambi uthwanzi zamqeda. Ekhola lamsakaza lamqeda kwafa. Engeke avuke. Lona leli bomb maliphuma futhi khona labantu amnensi. Namhlanje uhamba uhamba nge-wheelchair at least uyabonga bese ngizandla ukuthi zasinda ngoba kodwa ukhambile. Khona elathi maliphuma namnqamula umlenze owodwa wafakwa umlenze weplastiki noma ehamba yabona uyathuka. Khona lathi maliphuma likipa wayithintithe wathi bashwele. Hayi bashwele nawa shaka. One bomb, uzwazi, one bomb, kodwa yakhipha ama-damages angafani. Munye usathana akanasisi, akanabantu, akanamalungu, akanababa, akanabo. Kodwa bese sihlasela, hayi baba, ukhipha idumbu ezingafani. Lalela, izinga lokulimala lapha e-America lancike ekutheni ibhomu ingakaqhumi. Wawukiphi flow phakama. Make sure impilo ingakagili ingakakushayi zincengele kubantu. Mina utshelwa yini uzoza basivala mina ngizonitshela iqiniso kumfundisi mina ngiyakwazi ukuthola nomuntu ngenxa ukuthi ngilambile. Pastor Jole nomuntu mina ngifundisa into eyi-1 sibe uyazi mina ngikwazi ukuqamba amanga. Hayi baba yamshula. Amanga nisiphethe ngoba njalo mawuqamba amanga kufuna uwavuse ekuseni uwagcoba uwashishizele uwanike njalo mina ngizaphohlwa. Mina mangabe unginyathele la ngithi Nkosi yami unyawo lami lingene ngaphansi kolakho. Uyanginyathela sosibona. Mina ngiyakwazi ukukholwa uzozwa masikeda. Ngiyakwazi ukukholwa uphile nesono. Usidla isono njengenja idla umhlaba. Doing something ungajabuli. Uzona hayi ngeno kusathana kuyimi. Ngoba ngiyanda mntu ungaphuma esonweni ukuloku Nkosi yami usathana yasihlasela. Imina engangenza. Amhlangana nomsiyakiselela phezulu ngihlangana naye impilibenda bani. Ngibataka ukuthi impilo ngamgila kanje. Yilabo ngitshela ungakhohliswa ukuvutha, khohliswe bakhona abantu akade bengamamillionaire. Namhlanje batuluka imayithayi bamasetene. Ayikho inyoni endizi ngahlala phansi. Uzwanda abanye abantu ubabukele phansi. Yabona usibuwela phansi uzosidinga. Mina ngifunde ngihlonipha manje ngihlonipha ngisidaba. Mhlawumbe ukushona ubaba ikhethe elingizalayo. Amakholwa ayifikela ngabo 10 ngomgqibelo.
kodwa abantu ababebithuna indaba zendawo ngo4 ekuseni. Uma impilo isishaya kukanjena lelo, uma impilo isishaya, yabona bakuthiwa impilo yasishaya bafethu. Ayisishaye kanje kanje. UNkulunkulu uDaniel, yona masithandaza silona izandla. Uzozwa mangiqeda emva kwalokho ukuthi uNkulunkulu ublessa kanjani, waye akablessa abanye. Uzobona kuzoba clean. uNkulunkulu abusisa abanye ngababusisi, uzoyithola iathi isimple. Uthi uphuma la ukuba neshow ukuthi weQ yabazobusiswa noma useceleni weQ yini. Yeah, simple. Mina ngokutshela bese ngiyayiphumela ngijabulile Sibiya, ngilele endaweni right ngiza ngeBhanoyi ngizokhuluma uba bengivukela emuva ngebhasi ngabe sengithi hey wasifala ngoba ibhasi yakhe. Okay. Mina ngakathi ngifunda first year, ayilapha first year bekudliwa isinkwa kudliwa isobho. Mina ngingakazi ngilandile ngibona abantu baphethe isinkwa amasobho mangikhala ukuthi mina ngithola ngisobho wangishaya namhlanje. Wena mansilima awumingani kwiqueue ngathi ngimakulayini kodwa nawo isinkwa nali isobho angilitholi hayi ngoba ngincitshwa angikho kunani. There are things ongalokuyicela ushintsha amathola uthandaza ufast on 30 days kanti awukho with you. Well, into engingakusisile uma uzoba blessed ikeke kathi slow ngiyamhlonipha mfethu. uNkulunkulu ekusisa ngicela ondisi sikhule ondisi. When God blesses you, uNkulunkulu ekusisa usuke ngabonanga wena kodwa usuke bona abantu abasemva kwakho. Ngala sesizwe kahle le uNkulunkulu ekusisa akakubusisi ngoba uyi-prayer warrior, akubusisi ngoba unamavesi amaningi, akakubusisi ngoba uyi-man of the hour. But when God blesses you usuke bona abantu basemva kwakho. Mefika uNkulunkulu kaAbraham uthi uNkulunkulu Abraham, as I am blessing you, I'm not blessing you, but I'm blessing you. But not you. But you. But not you. When Abraham waqamba amanga wathi usaruda dweni unamanga. Angikubusisi ngoba women of the hour. Njengoba ngikubusisa Abraham, I am blessing nations. The reason why I am blessing you is because ngibona ination siyocabana mhla uthathe ibusiso wathi ulithi ukudlula abantu kanti mina ngibona ination nginika ination not you. uNkulunkulu enika Abraham wathi thatha le nation ngoba uNkulunkulu akayibusisi individual. uNkulunkulu akanawo umthwalo womkhaba wendoda eyodwa. When God blesses you, uNkulunkulu kwenza iplate ezodla abanye abantu. When he blesses you to bless other people. Umujabobe ekubelisibusiso uNkulunkulu ethi uJakobe ngibusise ubusi uthi uNkulunkulu ngeke ngibusise babambana beriver Jacob omunye uthi bless me omunye uthi ngeke ithi iBhayibheli wathi sekusosa uthi uNkulunkulu uJakobe ngabe kade sibusisile sitasulwele igama lakho likaJakobe siyibusise individual. Mawufuna sibusise change your name iba uIsrael. Wona noshithi igama batholalela ke Israel si bless uIsrael. Wena Jacob uyi-trickster, uyisigebengu, udonsa isibusiso somfowenu, uyiqili, akekho umuntu ofana nawe. Njengoba sibusisa sibusisa uIsrael. You know, impilo yokuthi kube khona abantu abaphila ngawe. Phila ungezola. Phila impilo. You know ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukupostpone izinsuku zakho zokufa. Hayi ngenxa yakho. Ngenxa yalezi ayingane iphila ngawe. Make sure lapho esulwini asizukuthola umqhele ngokuthi ufusa uneminyaka emingaki. Ilife ayisumejwa ngeduration. Kodwa izomejwa ngedonation.
Akekho ugogo ozogqamuka umuntu hey gogo usikhokho futhi una 90 gogo futhi wathi una 90 wawenzani mina nomkhuba ukuthi mangiphuma ophosini nginomondei mangabe ngena usibiye ngibiza ebededa hey madoda umuntu eshubela engishaya imkhwebe phila ngibili to be what you want to be hey amnamali mangiphuma ngazonama security lokho ngibhalisa kuthi kwayo ngizidasukela yabona mawulambile nolaka so ngidasukela manje ngilambile yey abantu hawu uNkulunkulu akusisa sonke uNkulunkulu asiphelele wena yabo uNkulunkulu akusisa bagcina bengidasula nje yabo bagcina benesithe uNkulunkulu akusisa kuze angikahle lento singeyicisha njalo umuntu ozoNkulunkulu akubu delete uNkulunkulu asiphilele nabo nowe delete yey kanti ngothi ngidrive ifortune sengithenga imoto 2 months back hey nje ngihamba emhlabeni cishe ngaphambana nemvula yathi imoto idriver ubhuti nange idriver uyena yashaya phezulu yaphezulu yayisiyabachitha baba yithu yavala inkapi yamvalela yayisiyagingqekile kwafuneka isikwe ukuze umuntu aphume Duna ukuthi ungathola bese kwi-date yami yokufa but ngasindela abantu laba ababethi uNkulunkulu akusisa Sibiya ngiyithandile into yenzile baba uNkulunkulu weprinciple ithi mawuno 50 rand uqalazi ngo 5 rand wakho obani abantu abalambile yabona you know ukuthi mama ukhalisa umuntu ubuthongo buyabaleka ebusuku ukhalisa umuntu kanjalo uma ujabulisa umuntu ususedwe ayikho this is a principle uNkulunkulu ekubusisa yabo when God ekubusisa yabona usibayi niyazo usibayi uma uthatha usibayi uyifaka empompini kwithemba bese uyavala bese uvula umpompi usuke usibayi uyibusisa ngamanzi izibusisa kithi abazelanga wonke uyayipressa ngamanzi usibayi but njengoba ngisusa lamanzi kwithemba ngiwanika ihospital anginiki yona kodwa nginika yona kodwa hayi kodwa phela nginika yona kodwa hayi yona njengoba ngibusisa le hospital ngamanzi angibonanga yona kodwa ngibone yona kodwa hayi yona ngibone lezi ayimali ngabanjwa iprinciple yokuthi amanzi awakwazi ukusuka empompini ajombe ayimbalini ngifuna into eyodwa ngizothi mangiyinika bese ngiwadlulise imbalini siyoxabana nale hosepipe the day ngithema ngiyibusisa yawabloka womjeni iswe kahle bafethu cash flow when God embusisa uNkulunkulu njalo akabonanga nini nize nazo ukuthi kunemizi engadlile kunabantu abahluphekile kuningane ifuna ukufunda when God enika something nazi ni hosepipe sinolinda masikhuluma ihloko simotivate yonke into hey ukubona madoda naku kuphela siyazi and hosepipe ibanjwe iprinciple ethile do you know ukuthi njalo hosepipe musu iqonqa ntambama yabo musu ayithamathe yawadedela kodwa iprinciple ithi hosepipe asivumelani njalo masesigodwa ihosepipe ntambama kukhona amanzi asuke phakathi achithekayo noma iwadedela khona sala. When God gives you something, it's a principle. uNkulunkulu weprinciple. Ithi uNkulunkulu ekunika something, funda kuze kube mnandi empilweni zethu. uNkulunkulu lento uyidalile. uNkulunkulu bless umuntu oyedwa kuze kusutha aba100. Do you know ukuthi kunabantu aba100 abanambayo ngenxa ukuthi wena owenziwe ihospital? Ngithi kunabantu abalamba ngenxa yephutha lehospital. Ube na 70,000 ebank kanti kunengane kosabela ukushini ngakhokhile nje esikoleni 20 rand.
yaqala eSouth Africa mhla siqala ukuncintana emasontweni siyakufuna iBhayibheli masixoxa iminikelo siyivale mase siyisebenzise. I-poverty nama-miracles nokuva kaNkulunkulu kwastophisha emasontweni mhla kuvalwa isikhwama sabampofu. Ayikho uNkulunkulu into ayithanda njengomuntu okhalayo nomuntu ohluphekile. Yize leli iBhayibheli mawusiza umuntu olambayo ubone kuJehova manje. Do you know ukuthi mawuzoqala ikhampani u-apply itender yakho wenza noma yini une-question mark emhlanje mawufuna uNkulunkulu aphethuke uzosiza la. Njengoba ufuna le mali oyifunayo uzosiza oba. Ka-Israyeli ningizwe kahle sengizongena ey'lwaneni bena i-close. Ka-Israyeli bekune principle yokuthi uma udlamini elimile emasimini insimi yakhe ingadliwa umuhlwa. USibiya sithandaza njalo ukuthi Nkosi motivation ayingadliwa umuhlwa. Yonke into kulabantu abanama-companies nabanamabhizinisi abanayo yonke into. Ungizwe kahle. Kuze into yakhe ingadliwa umuhlwa bamba this principle. Bekuthi bakudliwa isikhona bakudlula isikhonyana sishaye siqede emasimini masifike ensimini kadlamini sime. Yasimelele. Siqala zamasimo omkhizi bangabu. Singangeni la. This is a principle. Lethi Nkosi siyathandaza ukuthi uSibiya esefuna kuze kugcwalisaka kuwe khona sizoqosha. uNkulunkulu bephoqeleka ukugcwalisa isaka likaSibiya ukuze kudle laba abalaphile. Ubengondla uSibiya kodwa ubondla abalaphile ebondla uSibiya. Yaqala ukuhlupheka mhla kuwisikhwebu sasixosha. Number 2, bekuthiwa mawuvuna bese uyashiya kulayini ewu2 yokugcina. In case ungawanga lutho but abalambayo bafice something. Bekuthi noma kudlula isikhonyana kuthiwa ningayithinti insimi kaMkhize. Noma uMkhize elimile akumile kuze kufike egcineni. uNkulunkulu akabless uMkhize ubless abahluphekile. Izwa kahle. Ngiyathi ngime efletini. Mina ngiyaqalaza ke. Angifunde ekholweni kuphela. Ngisho kungaba uShembe, uMihindu, ngisho kungaba uMthakathi, mina ngiyabuka. Okay. Wanda ngani sabikokorosho kodwa tshena ngisana. Okay. Well, phela bawuthakathi ngode yakho balekiswa ngokorosho kodwa ngibele. Okay. Ngithi ngiyabheka. Ngibona imoto ihamba. Isiluwa uDodo imoto. Ngimina. Ho. Imoto nje. Hayi ngeke noma ngisehlise. Ngifuna ukuyobuza ubani udriver lemoto wenze ngani? Awufune kumona. Ngobuza. Yabona banganisebenze esifanele emsebenzini kunomuntu odlula ngemali. Yebo ukuhlepa umbuze mfethu. Sibona kokufana. Athi hayi wenza ngani? Hayi. Ngithi kuyilula ngithi Nkosi alikho ivesi engalishumayelanga. Awukho umthandaze ngawuthandaza. Kodwa awungikanga. Leyama. Manje ngiyabheka. Hey, waphuma intebe endala yesolibani. Ngathi hey. Okay. Aqala zamakholwa wangiboni. Bathi ngiyobuza. Ngathi qala. Ha, ngathuka. Lensulmane lakhipha iplastic engaka. Lafaka isandla phakathi. Lachitha emgwaqweni umbila. Umdakazo. Kwahla amajubini yoni. Satosha. Hawu. Kwavuka ivesi kumina. Elithi uJehova wondlini yomzezwe. Kodwa umdakazo akwaze wehle phezulu. uNkulunkulu
ukwenza iphakethe lesuma ligcwale ngoba wathi lagcwala libe selondla iyo. Kuzinyoni zidle uNkulunkulu usuthikisana lisolomani. Thina amaKristu masibona amajuba sibona ushadini uphathi sifubile. Make sure. Ungizwe kahle. Nakuke mina okungivulela umnyangwana. Lalela-ke nakuvulela umnyangwana. Yabona kwesibiye kuloku-ke nakuke futhi ngagrobha ngakho. Amntangakununi ukukhahlela. Ngagrobha. Mina ngiyangafutha hamba namatende buye nginikele ematendeni asikho into engayikhulumanga mangithandaza bengasazizwa nami rabashika rabakhuluma izojeki nojeki rabashika bathi into zami ziyaphetha akuhlangana yeyi lalela kanti ngidla nabantu ngiyaswipa ngiyanikela ngenza yonke into kanti sakwazi singizalayo ekhaya sinambile. Thina sine-talent yokudrayiva imoto ebizayo, hairstyle ebizayo, ugqokile ebizayo, isuit ebizayo, kodwa isalukazi nekheshe esikuzalayo njengoba kusebusika sisadla leliya kabishi elibholiwe siphethe leliya tshali siyothi mase sifile uloku utatazela uyothenga inkomo kungcono umthengela i-brain pack esaphila nokumthengela inkomo eseleyo. The day umangi enalutho ngqala ngitshela uSibiya njalo ethe layila-ke sonto ukuze sisebenze ngaye Mega City qala nqa ngathi ma mina bese ngizule namantombazane uloku swipe wathi uyadlisa uyaswipe ododo ongasaba sibayaphi bangaka abantu osuwabaswayipela behla phatha ukwazi uswayipela umzali wakho. Ngibanga kanani abantu uswiper udla kospe center court emahotela awukazi ukhipha umzali wakho baphi emkhova ohlala uyiswayipela. The day uma Mega City ngimi kanje ngiphethe ikhadi lami ngilibambe kanje ngathi ma gcwalisa itroli ngidala nga washa uvalo ngathi siswa umncane angathathi umncane 1 kg lokubesihlupheka ngakho shaya bakhuleka wayigcwalisa ngamswayiphela yabona umnandi ukuzwa la hayi Meleda ngamsestona yothenga hayi isitolo esingasile ngifuna ngani ungakadli manyamba ngifuna into eyi-1 ukuthi akakhulume athi mfana wami uNkulunkulu akabusise flat God speak yake thina singama-Africans ayilungi into zethu kanti usilathelekile noma ungabe sigisa sino you see mawuflathelekile ingekho i-blessing hamba juba wayokuthutha phambili. When we speak of umzali parents ungizwe kahle umzali akanandaba ukuthi umnikani what matters ukuthi vela ba mina ngitshela noma ungesenayo umani ubaba u-anti wakukhulisa umthengele insipho uyoxoxela umakhelwane athi ngiwasha ngensipho engiyithengelwe sesibakhalise kwenela abake bakhalile ebhizi right mawuse-university ufuna ukuba blessed ungakashadi ungadrayiva imoto ebizayo akuhambe uye kini uyobonga nsima baba ngiyabonga mina uma kwi-DVD yami uzoyibona le lapha emnyama
amsukumisa mina uma kugcwele ngathi mama uzodla noma yiphi inyama oyifunayo umfonele noma uthumele umbani wona washona ekuhlabele ngoba abo manje uzodla ibrayibheli udla ufish udla inandosi udle yonke into washona utshela obandla bakuhlabele ngoba kungasekho ayikho into emnandi njengokuzwa ihaki kama wakho wena nekhulumela ayikho into emnandi uzwe umzali wakhe ehaki deep la mntanami yabo thina sizula imhlaba yonke sizule sindiza do you know ukuthi mangabe umculi umsakazi umfundisi ubusinessman udrive imoto uyobona ingane zakini ezifunda esikoleni ulakhe kanjani usuku lezingane zakini phela thina sigcina sine tendency yokufaka abantu bangaphandle emsebenzini ungabafaka bakini uzamina eyathi impilo singishayile angiyange esontweni ngabuyela kusofa eDanibrook ekhaya ngathi angihlehla ngayolala eDanibrook mina ngifuna ukusho lo mangithi hamba uye kini ngisiza wena mina mhlangihlejwa uzwe kahle wena ngcono mawuhlejwa usukeliwe cha mina ngahlejwa ngokwenzile kuba hayi mina abantu bangishaya cha ngirong ngabona kwaphela isibili bathi ayikho into yangihlukumeza njengokuthi mhla sengisephutheni ngonile abantu engabasaba kakhulu amakholo hayi yanazi yangenzani ngabanukela abafowethu nganuka nganamahloni okubona abafowethu ngakwazi ukuhlambuluka kubantu abangakholwa bathi mhla ungizwe kahle kuyayithiwe mawusufuna ukuvuka edustini cheka uronke kuphi hayi bakone kuwena mina ngithi awusufuna ukuvuka ngisho ngomuntu ozovuka mina ngivuka edustini ekuzakuba ukufa kuphela okuyongibamba ngisho ngakhishwa umaka sathana umuntu wakhe ngeke asabamba kuba mawusufuna ukuvuka bona uronke do you know ukuthi kunomuntu owaxosha indoda wathi go nowaxosha unkosikazi wakhe wathi go makuthekwa nomuntu wamdosha urogi 90% kanti i-cause ulo 10% wakho